Azalwane siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuze kufikelele lolu suku namhlanje ukuba kube khona inkonzo la ekhaya kwaMwelase. Kade lenkonzo siyikhulekele. uNkulunkulu waze walivula ithuba. Lapho umpostoli esho ukuthi kuzoba nenkonzo ngosuku oluthile mhla ka-18 ngayingashaya uva lethu ngathi kuseduze kakhulu. Hawu ngathi usheshe kakhulu ukuthi ayimemezele inkonzo. Wathi uma ukuthi ayizila uzoyithatha ayise kwenye indawo lapho la bathe ayime khona. Uzoyibuyisela lapho ngoba ziningi indawo ayihambayo. Mhlambe mangikhumbula kahle mhlambe kuyolonyaka bazobe bese eKapa lodu. Aye sambonga uNkulunkulu ukuthi livuleke ithuba lokuthi ke beze la emacambeni eLambothi. Sambonga kakhulu uNkulunkulu. Besikhuleka bazalwane sithi uNkulunkulu wethu sicela ukuthi le nkonzo ibe impumelelo. Besikhuleka impela yabona saguqa sadela konke. Saba nosuku nje sathi uNkulunkulu silolu suku sinika wena ukuthi sifuna ukuthi uNkulunkulu kube impumelelo kuba khona kwale nkonzo. Hayi samnika uNkulunkulu ithuba usuku lonke. Sathi sifuna ukuyincisha nje ukudla sinika uNkulunkulu ithuba lakhe. Ngoba sifisa ukuthi le nkonzo ibe impumelelo. Nangempela uNkulunkulu usekwenzile yaba impumelelo le nkonzo yanamhlanje. Okube inkingana kakhulu ilanga belibalele bazalwane. Belibalele ngempela lishisa futhi ngolesine hayi kwakungathi bonali bhoboza ukhakhayi uba uthi umuntu uphumela eminyango uthi hey mabethi u40 ubothi uthi ayi u40 ngempela. Ngatha uNkulunkulu. Kodwa besicela siguqa sithi uNkulunkulu sicela ukuthi ngosuku lenkonzo ilanga uNkulunkulu ulicishe kube khona amafu kodwa. Sathi siyacela uNkulunkulu ukuthi imvula uyimise. Sathi inkosi sicela ukuthi umoya umise. Kube njena amafu azosithi ilanga ukuthi ilanga lingasitholi ngoba ngabonke abantu bazobaleka bayehlahleni bebalekela ukushisa. Kathi uNkulunkulu labantu bamele ukuthi bezwe izwi. Uma sebelapha ehlahleni ngeke besezwa mhlambe bazozwa ukushisa kuphela bayiphebeze bayiphephethe ngenxa yokushisa. Saguqa sathi uNkulunkulu wethu siyacela usize Nkosi. Ulimise ilanga, ulicishe kube khona amafu. Ukuze abantu balizwe izwi bela etendeni bonke. Sathi uNkulunkulu siyacela. Sisizwele uNkulunkulu siyacela Nkosi. iBhayibheli lapha kuMathewu 7:7 lithi celani nizophiwa. Funani nizofumana. Ngqongqothani nizovulelwa. Sinqonqothile ke uNkulunkulu wasivulela uNkulunkulu. Sicelile uNkulunkulu wawuza umkhuleko wethu siyambonga uNkulunkulu. Ukuze kube nje siguqe ngamadolo bazalwane sathi uNkulunkulu siyacela Nkosi. Asiguqanga nje mhlawumbe kanye noma kabili kodwa sathi insuku zonke Nkosi 2 weeks sonke sithi uNkulunkulu wethu sisize ukuba le nkonzo ibe impumelelo. Bonke abantu baphumelele babe khona njengoba nikhona. Njoba sihlele etendeni nje yabona akushisi kukahle kabi. Esimanga uNkulunkulu ukuthi umkhuleko awuzwe awuphendule. Kuthe mase lina ngolesihlanu ngathi Nkosi kusho ukuthi usubulala ukushisa manje yabona lathi ukuthi kancane imvula hayi la selibuye futhi liphela kodwa ngolesihlanu hayi lapho ngomgqibelo hayi lapho namhlanje lipholile. Siyambonga uNkulunkulu. Ngithi kunjalo ngithi yabona kushisa. Sifaka amabhantshi ngoba kushisa. Mhlawumbe uba kuthiwa kuyashisa ngabe mhlawumbe sengithi hayi khumulana amabhantshi niwagaqelayo lokhuzene niwashiye emotweni ngoba hey kuyashisa. Kodwa sifaka amabhantshi ngenxa kaNkulunkulu esicelile sathi Nkosi siyacela. Uthi ocelayo uyaphiwa. Ongqongqothayo uyavulelwa. Asivulela uNkulunkulu eminyango yezona. Ngakho uNkulunkulu siyambonga kakhulu ukuthi ke akwazi ukusisiza asize nathi sonke. Sicela into eyodwa ukuthi uNkulunkulu akhulume nathi. Sicela manje into eyodwa ukuthi uNkulunkulu wethu ukhuluma nathi Nkosi uthini kithi ngosuku namhlanje. Yini oyifunayo kithi ngosuku namhlanje.
ukuthi uNkulunkulu ufunani kithi. Bazalwane, izinsuku ziyaphela emhlabeni. Bazalwane, izinsuku ziyaphela emhlabeni. Akube yilona loyo athi Nkosi, qondisa Nkosi imikhondo yami Nkosi. Ngenze ngiqondise imikhondo yami ngoba izinsuku ziyaphela, uJesu uyabuya. Uyabuya uJesu. Asazi ukuthi ukuze uNkulunkulu asiqoqa silethe la uqondeni kule ndawo yakithi. Kodwa kukhona aqondile kule ndawo yakithi. Ngoba uJesu uyabuya angathi mangabe likhala icilongo ukuthi mina ngizwanga mina ukuthi konje kwakuthiwa uzwile namhlanje. Usazozwa futhi. Ukuthi kuzube khona la etendeni namhlanje uzozwa ukuthi ukubizeleni uNkulunkulu ukuthi uzufike namhlanje ugcineke ubusuku bonke. Sesibangcwabile ihlobo zethu la. Sesibangcwabile omakhelwane bethu. Besiphila nabo hayi abasekho. Abanye bahamba ngokukhulu kuzuma. Uthi 1 2 umuntu akasekho. Kuyahanjwa emhlabeni bazalwane. Sibonga nje ukuthi uNkulunkulu lo mphefumulo akakawuhlwithi kumina, akakawuhlwithi kuwena. Ngoba ukulala kwakhe awazi ukuthi uzovuka yini. Ubone ekuseni awusekusile. Ukade ulela ungazi ukuthi konje kade ulaphi. Kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukusigcina. Uyakwazi ukusivikela uNkulunkulu. Kodwa ngithanda ukukhuluma wangibonisa uNkulunkulu ebusuku, ngahamba ebusuku. Ngafika phe kweJordani. Mina ngazi. Wangithatha uNkulunkulu ngilele ebusuku ngayithuka sengiphezulu kweJordani umfula omkhulu. Ewesabeka iJordani bazalwane. Aliyesabeka. Akulula futhi ukungena khona liyesabeka iJordani. Uma ngifika lapha ngithotha abantu baningi emfuleni iJordani abakwazi ukuwela. Bonke abantu bahleli la. Abakweleki. Uma ngiqhamuka ngababuza umbuzo wodwa ngathi aniweli ngani bathi indlela bayibona. Neza bazalwane. Yeyibo. Ngathi aniweli ngani bathi indlela abayiboni. Ngathi mina sengiyawela. Ngase ngidlula ngayibona indlela ngabashiya ngapha nangapha ngangena eJordani phakathi. Ngahamba phakathi eJordani. Ngayithola ngingasambethe lutho. Uma ngibuka inyawo zami ngithothi inyawo zinjengenyawo zedada, ngiyalazi idada. Zinjengenyawo zedada, idada lihlangene. Yabona uyahamba nje njengedada uma ngibuka phansi hey lijulile iJordani bazalwane ngiyalithanda ukutshela. Lijulile iJordani akuyona into ongayithatha kancane empeleni. Limnyama, lihlaza, uma ubheka phansi ubona hey ngingaminza kodwa amanzi afika la entanyeni. Ngithi mina ngihamba ngikhuluma ngedwa ngithi kodwa abantu abaweli ngani ngoba vele abaminzi laba bantu empeleni. Kanti uyahamba nje empeleni amanzi afika la entanyeni. Uyahamba nje emanzini njengedada. Uyahamba nje njengedada. Ngiphathi nomfuli iJordani wayesengibuyisa uNkulunkulu. Angazi ukuthi uba mhlawumbe ngawela ngangizobuya yini. Mhlawumbe ngangeke ngisabuya uba kuthiwa ngawela. Kodwa uNkulunkulu phathi neJordani wasedayi buyele emuva. Bazalwane eJordani akuwela kalula. Izono zabantu zibavimbile eJordani. Imikhuba yabantu ibavimbile eJordani abakwazi ukuwela. Abasha, abadala, abagugile kakhulu abakwazi ukuwela eJordani. Bahleli la uquqa balonke emfuleni. Bathi akuweleki. Bazalwane asilungise indaba yethu noNkulunkulu. Asikhohlwe izinto zomhlaba ngoba sizoyishiya. Sizoyishiya izinto zomhlaba zikhona. Uzoshintsha izinto zakho osuyilungisile kahle ushiye phansi konke uyihambele. Kazi yodlula neJordani nawe uyongena yini. Nomhlaba ohluleka ukudlula. Ukuze bahlale eJordani lapha nabakwazi ukuwela ngenxa yemikhuba yabo. Ebavimbile. Ngathi uNkulunkulu angasiza ngithatha isikhathi. Apostoli ngiyaxolisa ukuthi ngelule ithuba lingaka. Sengicela ukushiyela umphathi wohlelo ngibone ngathi ngakolwami uhlangothi sekuphelile. uJesu KRISTU uyinkosi. Jesu KRISTU uyinkosi.